Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zeSithembu siyaxoxa futhi uNosipho ubhale into la ku-social media uthi indoda uma ikupha imali isuke ithwebula izinhlahla zakho ungalokuthi uyithathe. Shuthi le ihambisana nezinto lezi okuthiwa money rituals. Well guys, ikhona yini ngempela lento lena ngoba phela angithi imali iyadlula. Imali ayigcini kimi, izophelela esitolo, izophelela eShoprite. Angithi ngiphiwe le mali. Into izosebenza kimi mina kodwa ngidlulisile ngayisa esitolo. Hayibo. Nabo uNosipho befuna ukudla bodwa. Uthi uNosipho indaba girlfriend allowance nibhekisise ngoba omunye usuke kubonile ukuthi unani. Ukubona nini? Ukubona nini? Phela mina ngizosuke nginikhuze lapha ngithi balekelani ogogo nomkhulu. Laba ke shuthi uzothi ekubuka ekubona ukuthi uthi unenhlahla. Ngoba inhlahla uyazi lapha ukuthi unayo noma unayo. Ngike ngabona we guys le ndaba khona lo bhuti lo ovela ku-TikTok ohambe epha imali abantu emgwaqweni. Uhlangana nabantu ngisho emamoli abapha imali. Ngezwe ikhulunywa kuthiwa yena le mali le ayipha abantu iyona ndlela asebenza ngayo. Kanti niyithatha lezi zinto, niyithatha lezi zinto esibuka lapha ku-African movies nithi yizo ngoba phela mina ngiyazazi lapha kuma-movie ukuthi kuye kufika isigwili endaweni sihambe yonke indawo ehambe banika imali mase kuyavela ke ebusuku ukuthi wenzani. Nisho ukuthi konke kulapha kwi-movie yikho lokho abakuphilayo. uNosipho kuthini kithi? Uthini? Yena ukuthathela bloko. Phela sizomsola thina ngoba i-boyfriend yakhe siyayazi. Wayesekhuluma izinto ezifana nalezi, wavele wabhala nje kuzona zonke izinto angayikhetha. Engakhetha ukuthi ungayilokothi uthathe imali oyiphiwe indoda. Hawu. Sisabeke inkomo wasekhuluma ngendaba zeyimali. Nayo futhi le nto lena yobuntombi nto leyo ukuthi kufuneka o-innocent. Ibuyizwakalisa lo ntuzana. Buyizwakalisa leya nto. Ngoba indlela abayibeka ngayo ikhona siyeza ukuthi kushiwo kanjalo kodwa nje ukuyizinto uchazelwayo kodwa ungayizwa lechazayo kube nenye nje evele iring ekhanda. Mabethi kufuneka o-innocent. Yini azwale ngathi usamnikelwe. Yini kuzwale ngathi kusa-sacrifice. Isintu, isiZulu njengoba besichaza nobhuti bayasho kodwa kade ngicelile ngithi anisichazeleni sizwe kahle. Ngoba ngempela mawuzovela uthi nje abantu abadala bafuna ongakazi athinto. Yini kuzwakalisa nkukhu emhlophe. Yabo lezi zinto ezwakala lapha kuthiwa yisho abathandazi. Ayi ngiyayidlalela we guys ukuthi bengimtshelile mina ukuthi ngizobuya la ngizonitshela ukuthi uNosipho wathini lento yabhalwe uNosipho ngayibamba agcina ngayishola. Ngithi nami ngiyaphithizela nje kuphithiphithi. Ngathi ke angibuye ke ngisho ningaze nithi hawu njalo ushiya indaba yile. Wathi uNosipho imali ophiwe indoda uyiqaphele ngoba enye isuke ithwebula izinhlahla zakho. Mhlawumbe thina abanye kasinazo izinhlahla soyithatha leyo mali izinhlahla zani. Ngoba kusetshenzwa kanzima. Akusina sonke soba nezinhlahla abanye kufanele sisebenze kanzima. Kodwa imali izogcina eShoprite, izogcina esitolo. Kodwa nani nibheke. Umuntu ongamqondi kahle nje vele ungamsondezi eduze kwakho. Umuntu ongazukwazi ukumfunda ukuthi uyisikhathi esini nokuthi isonto alihambayo linjani, wenza ziphi izinto. Ozolobe bribe ngokuthi isiZulu sakithi lesi, isintu sakithi lesi. Uzoba nenkinga. Singakwazi ukukusiza nathi ngoba nathi asazi kahle isiZulu. Siyokhohliswa ngayo yonke into kuthiwa isintu.
Ngivale le video ngaze ngikhuluma amanga guys. Ngiyabonga i-support. Bengifuna ukuqinisekisa ukuthi ngiyayisho lento ngoba ngilobu ngisho ukuthi uNosipho wathi ngabe ngisasho. Yikho-ke lokhu. Ake ningitshele manizazi lezi ndaba ukuthi ungaphiwa imali mase kuthwetshulwa kuwe inhlahla. Kanti hhayi ukuthi uzokhipha eyakho ngoba le uphiwa yona awuyisebenzanga vele. Ihamba kanjani lento? Ngiyabonga-ke kodwa i-support guys. Ngizofunda ama-comment. Ngisazoza nezinye iy'ndaba. Ngazi uma seku-late yini. Ngiyabonga kakhulu. Bye.